Topic namhlanje lo baba esizokhuluma naye mfowethu is happily married nomakoti wakhe. Umbuzo uthi bomama ningizwe kahle. Niya prefer yini ukuthi ubaba ahamba ojola ngaphandle noma ungabolekisa ngayo ubaba wakwakho. Uthi hayi sisi yenza into yenzayo kodwa mayibuye ekhaya akabuye sewusulile umlomo azongena endlini. Ngiphinde nguphinde ngizwe lo mbuzo. Ubaba sibutubutu ingane usibutubutu uyazi future usho kanjani? Okay, uya prefer ukuthi ubaba ubolekise nga maybe ngizwe understand lento engishoyo. Wena umakoti wakho ake sibeke ngawe. Wena unga prefer ukuthi umakoti wakho Okay. Okay ngami. Asenzeni ngami. Nginga prefer ukuthi umakoti wami ngibolekise ngaye ngithi hayi yenza into yenzayo laphana then ebese yabuya noma kuthiwe no into okufanele ayenze kufanele ukuthi antshontshe ngaphandle mayiqeda kuntshontsha ebese yabuya endlini. wazi wena wazi Apparently hamba awuqhiza manje le ube wazi into eyenzakalayo kanje yabona le ndoda esoyifaka la open marriage. It's called open marriage. Hayi It is an open marriage. Yasela ngizwe uthini lo It's an open marriage la uboleka ngomuntu wakho. It's called an open marriage. Ubolekisa ngomuntu wakho. Yes. into esemthethweni kanjani le Niyahlala phansi nikhulume nixoxe nivumelane. Uthi wena ungaba nentombi nami ngibe neboyfriend sibe sishadile. lo isimate nomkakhe I would assume so, but kuyasho ukuthi wanhlamba nizothandana for like 2 weeks basiphelile. Move on to the next one. It's called an open marriage. Ngizwe uyayivuma leyo. ngakubona lo ngabhubha cha imilo ufaka kube nesithembu hayi indaba ukuthi wena uhambe ukuthi indlela esifazane nesisanya kufana. Okay, asiyeni. Ngicela ke manifuna ukucomment abantu besifazana nabantu besilisa 0659337972 sinobaba uXolani osuke endaweni yase Standard 10. Ushadile emshadweni yakho ujabulile kodwa ke uma ufuna ukubuza umbuzo sizodedela incingo manje siza ukuthi imbuzo nifuna ukuyibuza nifuna ukuthini. Baba uXolani siyakubingelela. Siyabingelela dokotela sibingelele nabahlali bonke bakufuna FM sibingelele ngizwe sibingelele nesifuthi nabalabini bonke. Ngizwe mfethu ukuhloniphile Good baba. morning. Khawulami yebo khawula ke thini njani mfowethu Siyaphila ngizwe. Siyathokoza kakhulu. Okay, baba uXolani la sifuna ukubuza la khona umbuzo esinawo osididayo. Awusho ikanje lento uma izolo ngixoxa nawe kwezinye indawo ngihlangana nawe kwezinye indawo uthi umbuzo wami umakoti endlini uma unentombi uyayivumela yini noma uyaye akuvumela ukuthi hamba uyodlala ngaphandle ebese ubuyisa usulile umlomo uzongena endlini ibe kanjani lento? Ake ngiqale la unkosikazi umuntu ozihlonipha kakhulu nami ngihlonipha kakhulu ngakhula ngisoka kakhulu kodwa usabahamba zangwaza abangisebenzela ngoba intombi zazingafuni mina nje kuphela zazifuna nokunye ukuthi bayiphilise nakho ngipho unkosikazi lamadama nangikhuza njalo ngiyathi indoda kahle yehlisa ngaphi isifazane ngoba bafuna wena nje kuphela khona okunye abafunayo kepha ngathanda ukuthi ngokulekelela ukuthi utholele nawe uyifunayo nabathole le bona bayifunayo hayi lokho kunye so ngicela ukuthi nje stopa nje ejoleni kepha ngakhona ukutholela umuntu ozokhona ukuthi udlise bese usula umlomo bese uyazambela yinto njalo nje dokotela ukuthi hayi uyavuma ukuthi hamba odla uphinde ubuye ekhaya kungabi na strings attached. Awu cha kuyezwakala mfowethu inhlanhla eyiwehlele yini lena eyizelwa yilabo abantu besifazane kuwe lengenagama mntaka bamangalela angibuze futhi lento ukuthi yini uthi khona abanye abayifunayo abafuna wena kuphela yini khona nokunye abakufunayo kusicacisela umlaleli bafuna imali mfowethu basuke bafuna mina sikusambe bese bafuna nemali ngaphezulu. Yeah manje ke wayisithi ke owesifazane wakho uyena ozokutholela umuntu ozothinta kuyinyawo mfowethu mangabe uzwe sesinodaba
yebo kunjalo mfana. Engakhethwanga uwe lo muntu uzokhethwa uye. Khona enginokuhlangana nazo emgwaqweni ngithi mangihamba nathi nithi siyabukeka kuyathandeka nginesifiso ukuthi ngathi ngaba khona esikuhlanganisayo kepha ngesimo impila ngaphansi kwaso ngapha ngiphethe unkosikazi kepha kose ngithola imvumo yakhe kuqala ukuthi mina nawe sihlekisane nje wesikhatshana uma ngabe kunjani singamfonela unkosikazi senze ivideo call unkosikazi approve athi hayi ukahle impela nawe sesihlanga beyavuma ubohlala wazi ukuthi hayi indoda yami le kepha nangabe sesinawo uwomile hayi naye awomile ningalelelana kodwa okunye akukho emva kwalokho. This should be encouraged. This should be encouraged. Ima ngisaza nemibuzo mina. Ima. Awucabangi baba ukuthi udlisiwe? Cha angidliswanga ngoba abantu bathi mina ngidlise yena ukuthi nguthatha ukhubalelo ngakuthi unkosikazi angenzele into efana njengale nami ngisho njalo ukuthi hayi ungidlisile nami bathi hayi ungidlisile ngithi akuthi izidlise into right ukuthi umshado uqini uhambe phambili ngoba emshadweni ethu sina more than 25 years sihlangene sinayo asikaze ngisho nangelodwa nje sithi sichophana. Ake ngibuze-ke mfowethu ukuthi umakoti wakho isithembu uyasifisa? Unkosikazi isithembu bekade asifisa kepha isifisweni wathi no uma ngabe sangeni lo munye angasichithela umuzi kuba kuhle nje ukuthi sivakashi nje sihlangane nje sinaye nje lo sobehlekisana nakuleso sikhathi leso empelini. Okay mfowethu yazini ngizwe ngiyayizwa le topic it's getting hectic imnandi kakhulu but to us abantu besilisa maybe siyajabula but maybe khona umuntu osifazana manje othi ye ngoba ngiyibona i-social media iyavungama ama comments la ake sibadedele sibeze ukuthi bathini sizwe nama voice note 0659337972 sibadedele betha bese kodwa uyakunika nama guidelines ukuthi how do you play out there in terms of safety and everything. Enze akhona ilawa athi konke okwenzayo but protection akube uhamba phambili. Kufanele ukuthi uyakufakela mayifakela isikhaftini nayo futhi ayifake athi nayo futhi kunjani impela. Hayibo manje makwenzeka ke umithisa ngaphandle uzothini? Into yokuqala nami engizivikela kuyo ngoba kulomnyaka lo nguwo manje awuvumi ukuthi ngaba nengane ngoba esikhathini samanje ayingane ezinye mazithi baba kuyona le yami izodinga inkulu so ilapho nami ngivikela khona ukuthi hayi kwamele ngiyiprotect ekuguleni nokuyiprotect ukwenzeni ingane. Ukhona usenzo khanyile lapha ku Facebook ukuthi ngiyamfisa lo mfazi onjalo yazi usho kanjalo ngizwe uthi nami ngiyamfisa uthi cha uvumelana nesithembu umakoti walendoda. Okay ngiyabona ngifunda amasotsha abantu abake basenda ama voice note 0659337772 uvumelekile futhi ukuhlala ube anonymous 0659337772 kuya ngami ngizwe ngabe ngithi nalomakoti ngicela ukukhuluma naye kodwa manje angazi noma uzovuma noma ngeke avume abe anonymous nje nginembuzo nje ethe kodwa maybe mina ngedwa nginembuzo maybe nabalaleli mfowethu bazothi mabefona nabo bafuna ukukhuluma naye phela kamnandi le ndoda ngifuna khona ngithema ngizwe eqinisweni lonke ngibona ukuthi kuleli ekhaya ukuthula kukhona kusizana impela uqinisile mntaka ngoba uzohlala nendoda angry khona ukuthula kulowa muzi kukhona iqiniso nje asilimele phela a pretentious life where do you end because the most of the broken relationships as well as marriage is the result of this. Enye into futhi trust ikhona laphana kuyathenjwana kubanjisweni kuyiwa phambili. Usunikiwe imvumo nawe wenza sure ukuthi you don't mess up outside. Jesus Nkosi yami. Usunikiwe imvumo ngoba uzokwenza sure ukuthi ikondom ayikhumi. Ake sizoma voice note sizikuthi abathi bathini laphana. Khulu utwam bafo ngiyangithanda lapha estudio sibutubutu uyingane ngempela angiprefer angiceli angazi ngizothini akajolisi akaphisani akabolekisi sorry cha bafethu hayi phela kuyodlala le uthi ayiyonto okuncokola cha ayisiphele lapha hayi angifuni ukuzwa nje angifuni ukuyizwa yabo le topic
isengijuluke ngavuka ngahlala ngithi iyangijulukisa nje guys ke angiphisani angibolekisi angiprefer nje mkhulu angiprefer nje angingisho ukuya kalapha never guys Hey, ngiyeza. Yes. Ngilo mina ngicela ukubuza ukuthi kuleyo ndoda leyo unkosikazi wayo uyayenza indlela lento le ukuthi naye mangabe ehlangene nendoda lapha ngaphandle bamfonela wathi hayi sekhona ngimtholayo la manje nami ngiyacela ukuthi ngize kumjola kancane uyayenza yini unkosikazi wakhe yena leyo. Good question. Baba. Na umbuzo la umlaleli uyabuza uthi wena umakoti wakho mayengakufonela athi hey baba na indoda la engimisa ngendlela engaqonde ngicela ukuthi nami ngitshontshe ungathini. Dokotela ngokwesintu umuntu esifazana akavumelanga ukuthi angathatha isithembu. Lokhu sikwenza ukuthi wayefuna ukuthi vele ngithathe isithembu ngithathe udadewabo. So kimi ngathi no ayithemba ngisifuni ngoba komosha lokho kukhona la endlini. So angiboni nami ukuthi ngaba umbono omuhle ukuthi kube nindoda ezocela naye kube njalo. So nje but angaze ngabona nami ngafanisela lokho. Indoda ihlakaniphile le ndoda ngizwe. Yebo cha kodwa umuntu ohlakaniphe kakhulu umuntu wesifazane. Ngoba indoda ingahlakanipha kodwa umuntu wesifazane ngoba unethonya lokusinqoba is either siyahlukana noma naye uyakwazi ukuthi ahlakanipha kumukele izimo njengalezi ngendlela esafe. But manje akahlakanipha umuntu wesifazane uzothi okay mawukwenza nami ngiyakwenza ngoba bakhona abantu besifazane abasho kanjalo wajola nami ngiyajola. Hayi ukuthi iningi labo kusuke ukusabisa yabona umuntu wesifazane uyakwazi ukukhanda into engeke khanda indoda ayimagine enzele efuna attention yakho. Umuntu wesifazane can do anything for attention. That's why kufanele ke ukwazi ukumnikeza iattention. Abanye abantu besifazane angavela avala ucingo nje kanti ukubathi akaphikwe enzele ukuhlalisa wena ekhaya. Ngoba it's not easy. Yabona it's not okay easy. isikhathi sethu njengamanje sigijima lapha ku 28 minutes past 4 o'clock ekseni. This is Vuma 103 umhla ka 19 kuMarch kulesihlanu. Sikhuluma nobaba uXolani endaweni yase Standardini la sikhuluma khona ngokuthi uvumelekile yini umuntu wesilisa ukuthi ungabolekisa ngaphandle abuye ekhaya sesula umlomo enze yonke into. Is that a happy marriage or in kungenza ukuthi uyaqala ufika mlaleli uyaqala ungena kwishow ukhuluma olana udokotela ukhehlelezo ukhuluma njengamanje nongizwe mfamchunu naye usibutubutu isho esibanayo njalo ngolesibili ngolesithathu ngolesihlanu njalo ku Vuma 103 ma online ungasibamba lapha ku www.vumafm.co.za ungakhohlwa ukuthi njalo masiphuma lana ngo5 o'clock khona Phumlani Nkwanyane mayiphuma lapha uPhumlani Nkwanyane ukhona ulinda the game lapha ehamba no Job udlala kamnandi naye uPhindi K bazoza lapha besuka ngo6 o'clock bathathe bayokubeka lapha kunani ku good to go right njengamanje siya lapha kwingcingo zethu sibone ukuthi abantu bathini ngoba hey ngiyayibona ingcingo zami bathukuthela abanye bajabulile abanye bathukuthele na ku Facebook ngiyabona ukhumbule njalo uzosibamba lapha se live ku Facebook page inyanga yodumo mzo ake sibone ukuthi ubani simthola lapha la yini Vuma sabona Nduma baba wami uyaphila mfowethu ngiyaphila wabijani nakho sicakane nendaba la na usilamlele ungixolele kakhulu Ndumane la ngikhona iVuma itholakali ngileko ngeko Julius ake ngu-update mfowethu isibase sibonga ukuthi mfowethu sikhumbulile nawe kuseni mfowethu sinobaba uXolani la nosoya endaweni yase Standardini ushadile lo baba akayena ukuthi maybe uyajola usemjoleni ushadile happy marriage ngikhuluma ngabantu ade ngibabona mina izolo ba happy nowakwakhe banjengamawele manje ngithema ngixoxa nabo uthi umakoti mina ngiyamvumela wakwami ngimboleke ngaphandle usisi mayethi uthi uyamthanda umkhwenyana ngithi no ngiyazi vele ukuthi ufuna le yanto thatha leyo nto mawuqeda mbuyise back akabuye endlini alale endlini wena ungayivuma yini ukuthi owakho umakoti uyakuvuma yini noma ungavuma ukubolekisa ngwakho umakoti ngaphandle bese buya endlini ningaphazamiseka ungayivuma yini le nto or right futhi noma akekho right yena hayi mkhulu ngeke kulungile okay imake ngiyakubona ukuthi wena ufuna ibenefit wena ukuthi wena ngeke uvume ngwakho umakoti sengisho ukuthi wena umakoti ungavuma abolekise ngawo ubuye ususulile umlomo usungena endlini
hayi angiboni ukuthi into right le. So wena ubona kumnandi ukuthi ujole umfihlele. Kungcono ukufihla ndumandumane kodwa angisho ukuthi ku right kodwa kungcono umuntu umezokwenza ekugcineni ungakutholi wena lokho ngoba inkinga isuke ifike la mangabe wena usutholile ukuthi kuyenzeka lokho ilapho ke sekuqala inkinga. Sengisho ukuthi wena umakoti wakho mayengakuvumela angeke ujabule yini. Lo mbhemu ushawa ukuthi akasizwanga asithola abanye abazwile. Yose ngitrailer lesijikisayo iyajiknaifa ayabona nje. Ngiyaniza impela kodwa ayingeke impela kunzima kakhulu. Siyabonga mfowethu, siyabonga mfowethu yezwa. Siyabonga nakweduma ngikhulekise bafowethu. Ngiyemfise nabo ukuthi ngifike lapha kwakho kodwa hayi ngeke ngiyababheka lapha nalapha. Khululeka mfowethu ngelanga uNkulunkulu esethe ilanga lakho yolova emsebenzini uze kumina. Bayakwenza lokho. Ngiyathokoza nje njengoba sengikhululeni nawe. Janki Kehle 08610300 086110 is the number to call. Ungasifonela njengamanje usho wena ukubeke wakho umbono. Sinaye ubhuti Xolani noma sinaye ubaba uXolani laphana endaweni yase Standard Teen. Ake sizumbono wakho ukuthi sicela abantu abade belalele bafowethu. Sincane ukuthi sibe explain yonke into. Vuma sawubona. Asho dokotela. My sister unjani? Ngiyaphila baba. Ngikuthanda ngothando lika love. Nami kunjalo ngiyabingelela lapho babongizwe na uSipotuku. Singakhohlwa igest yethu ebalekile ubaba uXolani. Hey ubalekile lo muntu kimi ngoba ukhuluma indaba esindayo. Yebo baba. Baba uXolani. Right, Paula mama uthini nansi indaba engisinda la ngishiseliwe manje. Ibuko zami ngiyayikhumula manje. Ngiyayizwa baba i-topic. Yabonja ngifuna uqamba manga. Yabonja sengivuka ngihleli ngezinto. Hawu. Hayi mina ngazelizwe lento ekhulunywe lo baba. Ngizwe. Futhi nje yabona nje kwamanje ngicasuke nginyanye kahle. Hawu. Zane ongabolekisa ngomuntu wakhe wesilisa mina ngicabanga ukuthi akamthandi. Why? Mana akakwenziwa yini ucabanga kanjani? Why? Ufuna ukufihlelwa ngoba inkingi imfihli iyazalela. Yeah. Hayi unemfihlo yakhe ufuna sitshela imfihlo yakhe akemini. Manje ukwenziwa yini awuboni ngani ukuthi ngoba amadoda awavimbeki. Eyakho nje perfect. Ake sibuza wena nje eyakho wena ihleli kujantshi indoda. Phela mkhulu ngeke izikwenze lokho. Khululeka ke ukuthembeka kondoda kunye kumhlayi uthi usikhombe indunduma. Isisethu name. Kodwa nje ngengicela ngivuma ngifuna ukuhamba mama. Okungcono ke intshontshe uzwe ibambeke bese udla amaphilisi ePP. Yeah, imaka angibuze siswami sikhuluma iqiniso. Lo baba lento ayikhuluma yiphutha noma yini ngokwesizulu. Ukhona wakwezwa ukuthi umuntu wesifazana uthatha amadoda amabili. Hluleka ngisho ku TV yavele yafenya. Yamzungizwa. Ungizwe ukuthi bayahluleka ngisho ku TV yavele yafenya indoda. Yeah. Ngiyavuma kavumelekile kodwa akufanele lo wesifazane akhiphe lo wesilisa ukuthi uyavuma. Kulungile ngazenzela mkhulu eceleni ngingazi mina hayi ukuthi fanele ngize ngazi. But what's the difference? Kodwa yini umehluko lapho ngiyambuza mina ningizwe kahle mina ngikho esayidini lika baba angikho esayidini lika baba futhi angikho esayidini lika mama mina ngineutral Akazakhe ukhona hlezi neutral. Usedlala ngathi lutho ubayishiwe emhlanje ajabule estudio ayazi balaleli ajabule uyabona le topic lena ukuyena nje ubest ukuthi ngize yima mfowethu uyangikhatha mfowethu cha ngikukhatha mfowethu enzima le topic mfowethu hayi uyabona uzoyifaka la ngisho ibuko zika bye bye mama ngiyathi The future is bright. Siyabonga mamkhulu ngizwe mfowethu uyangikhatha mfowethu ngikukhatha uyangikhatha na ubaba nangu mfowethu imbuzo nansi yonke yakena mina ngineutral khumbula ngumsakazi mina ngineutral mina angikho esayidini lika baba angikho esayidini labalaleli ngiphakathi nendawo mina ngimediator mina ngiyaxhumanisa ake sizwe abalaleli bathina ayikhale manje kodwa iyajabulisa yona ini topic hayi yabona ukumoyizela okungale kweyibuko mina ngipaka ibuko mina ziyakhala namhlanje
Yayithanda ibuko zami. Indlela eseyiphethini. 086 10 300 086 10 300 Buma sawubona. Hayi kahle. Buma sawubona. Achu, prophet. Nazo-ke kunjani? Asibingelele lapho dokotela, sibingelele sibutubutu, sibingelele nomfwangiso, sibingelele nomhlomiso lapha eStuku. Nazo-ke mfowethu. Kade yagcina dokotela ukuthi achu. Ashu dokotela. Hayi danki dokotela. Oh, uzoyenza njalo nje wena uzothi ashu. Hayi inkinga akalilate bakithi. Akalilate umuntu Yeah. akasebenzi uthola umuntu akumthwala uthwele. Kumelekile ukuthi ihambe ithinta lapha. Indoda ivumele ukuthi-ke igane. Kunesimo lapho esithile mhlawumbe umama engeke asisho amtshela ubaba ukuthi hayi cha. Hayi kunesimo lesi angeke azakwazi yena mhlawumbe yabonayo ukuthi hayi ngeke. Singaphezulu kwamanje. Ake ngibuze umbuzo mfowethu. Phela ngithi ngiyabuza njengomuntu neutral. Le ndoda ukhumbule okokuqala sithe iganiwe, ishadile. Ngiphinda ngibuza sike saba ne topic la sithi thina sikhuluma ngabantu okuthiwa omakhwapheni. Bakhona omakhwapheni ezweni. Ama side chicks. Ngibona abantu abamisizwe laba babaluleke kahle. Ima. Right, so umuphi umehluko la ubaba akuyona akubona ama side chicks lawo. Ukhumbule futhi akuyena ama side chicks kuyena. Uthi it's temporary chicks, which means leyo nto akuphela usuku ngizwe besa sase kwi relationship. Bayaphana bese beyahlukana kanjalo. Yebo, KFC kuphela. Kumelekile ngisethongweni indoda meganiwe akuvumelekile. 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 Imake yazini enkantolo mawulwa indaba uya ukhotha ama acts angithi ngizwe uthi ku act number bani umthetho awuvumi so lo uthi wena esintwini akuvumelekile ikuphi la affecta khona Umthethweni nje kuhamba ubhabhabala ke uzala ingane zakweminye imizi wrong lokho. Kodwa ke ngenxa yokuthi ke sekulukhulu ukuthi indoda igane vele uqala khona eshelana nini. Manje ke yikho ke nje ke ehlithimisa njengendangala eyahlathimisa njengendangala. kodwa phela uganile lona Cha kukhulunywa ngendoda. oh sengisho ukuthi kodwa yona le ndoda is married Uma inkolo nesiko lithi ukuhlangana ngokocansi oh ngaphambi komshado Okay. akuvumelekile. Lo mbhemu lo uashuku lona uqinisile ngoba uyena Uyibamba la. align up nokwesintu okay nangesiko. all right futhi siyabonga ne danke uganiwe wena Akikaliwe dokotela. ngeke ya baba La nakunjani ngivubelana ngomsakangizwe ngivubelana nobaba oceda uphume elayinini. yeah Kepha ngicela ukucacisa la into eyenzakalayo emphakathini. yeah Kunento abantu abayikhohlayo ukuthi kulesimo lesesiphila kuso singayenza ratio nje sithi it's 700 in 200. Abantu besilisa singabafanele singalisela no100 abantu besifazane sibalingisela ku 700 ku 100 abantu abesilisa kune 20 esejele ku 100 kune 20 nakwamagay ku 100 kuyi 20 yabantu besilisa abasaba amantombazane ku 100 kune 20 nje yabantu nje abathi hayi bona abayingeni sala thina esi20 okuse service yona le ungayikhohla lezi eziphuzayo evele zidependele etshwaleni la zikhohle into eyiningi zilapho kunye nazo kulama 20 la ngokwahlukanisa kwawo yeah Kuphuka mfowethu ayingithanda lesizwe. ziyakhala ona emshadweni kulaba abathanda utshwala amakhosikazi akhona ethola sasenkingeni abadinga ukuphumela ngaphandle yekenzeka lokho okuyiqiniso ukuhlaza khona abasemshadweni kukhona laba ukuthi amadoda akhona bathi abo after 9 emini uyindoda after 9 umuntu osifazane yajula le ndoda uthi yabuka futhi again
kunalento lesibiza ukuthi ama-sex workers. Akukhona lapha amadoda amaningi 90% asemshadweni ayaphuma ayangaphandle ayothenga khona. Avodwa lesimo esibhekane naso lesi sokuthi abantu besifazane bayashaya. Bathi angikwazi ukucela njalo ikuku ngizabeka nje ngqo. Bathi siyancela ukuthi sicela ikuku endlini sincentshwe. Kunokuthi ngumshaya inkosikazi bangukuthi ngumkhiphela inkomo. Angcono ngiphume ngihambe ngiyothenga. 90% yamadoda kunendawo ezithengiswayo la eGoli izindaba lapho uzothola khona amantombazane kuma private clubs kunabasemgwaqweni kunabakuma internet bakhona bonke labantu labo eyenza ukuthi abantu abangakhulumi ngayo kepha ngokuthi sinonkosikazi sibonisana ukuthi asiprotect imali leya la endlini ngoba imali ethela endlini iclika kithi la efonini unkosikazi yavela nake niyavela siprotecta le mali ukuthi ungadlali ngayo rap ngoba kuzoza 10 yamantombazane uma langa intombazane e1 icela 10,000 ngemali kunale bayibiza ukuthi it's a girlfriend allowance langa kuna 10 na 100,000 which is akekho into engasebenzela lento le nonkosikazi avuma akungcono ukuthi uyenze le ngiyenzayo so into engizozama nje kuyiveza kuwe dokotela nakungizwe nabasakazi ukuthi amadoda aphumele ubala ayakhuluma yabona ngizwe mina ngeke ngasho ngathi omama lento ingazwakala kambi ne but I like this guy ngibona ne social media yami yaqala ukushintsha baqale belwa naye yabona manje sebe ku same page naye ngiyayithanda into ayishoyo lo bhuti look at abantu abaningi uqale wathi lo bhuti eqala abantu besifazana abaningi they do it for money ngizwe kahle mfowethu they do it for money mawuthandana naye vele ufuna imali yakho lamalanga uthanda lisekho umuntu okuthanda umakoti wakho endlini uyazi mawulambile uwazi ngisho unemali yayizwa leyo nto lo bhuti kunephuzu alithintayo kune girlfriend allowance omunye uzoyifunela 10,000 omunye uyifunela 100,000 but uma uphuma ngizwe kuthiwa maybe umuntu uyothenga noma uyo that phandle akafuni imali lwamuntu yilokho nje gone angithi yayizwa leyo nto but ngifuna abantu bayi-understand lento abantu bangaphili impilo yamanga injalo dodo yayizwa leyo nto bangaphili impilo yamanga lento lo muntu ubeka into nje iqiniso bala ba kuya ukuthi wakho umsaba kanjani ke yabo ma umsaba impela ke hayi uyamsaba ufana nami hayi ngiyamsaba wami mina Ngithangudlalele ngoma Maria Kell Love Takes Time to Heal. Ngiyazi ukuthi njengamanje khona bajulukile njengamanje bahleli bakhalilo mama bathi ngeke ngihleli ngezinga empedeni. So kanjalo ngizwe. Kodwa ke dokotela uhlalo wabeka ama topic lena. Kanti abekwa yimi ngizwe. Yima ngizwe. Uproducer nje nangu. Kudlalwa uproducer njalo producer hlezi. Uyena nje. Mina izolo ngimponela uproducer ngathi nayi indaba. Uproducer wathi asihlale kuyo. Udokotela so well informed ngetopic kanje angathi ustatishile wa research mfowethu no njengomsakazi ngizwe ima mfowethu ubumsakazi nawo namanje asekuthatha namanje usaseyena before you come with something eradioweni you first do research. Godwa, this one is the best of them all. The way you are so involved was uyifakela nezibuko. Ubhubesi uyakhuluma la ngini. Ikabuka mana la ujalo umikaxele. Ugaxele ubhubesi. Ikaxele la ikhona. Aveshaya kahle umuntu okuthi ubhubesi. Aveshaya kahle umuntu okuthi ubhubesi. Wathi ucisha ushone. Endeshaya kahle ngaye. Ushayela kahle kuphi ngizwe? Udokazi ucisha ushone. Ushayela kahle kuphi ngangazibuza. Why drive to ubhubesi? Imoto. Hlezi imali ithi free shayela kahle. Okay. Hey mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu isikhathi sakho sibonga kakhulu baba uXolani. Siyabonga kakhulu mfowethu kodwa ke sithatha ababili bokugcina. Vuma sawubona. Vuma sawubona. Ayo dokotela uyishayela research. Vuma sawubona. Yebo kunjani? Hayi mfowethu ngabe sewuzwile asihlale phezu kodaba. Dr. Sehleli ngibonge ngize ngicine ngenile la ngizamile ngithi ngabonga. Usophakathi ikhehla lami.
Asiqe lana ke ndomandani angiye nje ngibonge ubaba uXolani yabo uyindoda ubaba uXolani number 2 simbonge umama ngento ayenzayo ukuhlakani lento ayikhombisile yazo wengizwe ngivumele ngiphawule nje kanje ngithi wemadoda asike siyeke ukusaba abantu besifazane uyabo inkinga ezikhona emhlabeni ngoba thina samadoda asinaqiniso yabasaba abantu besifazane uyabo ngizohamba la ekutheni wedokotela khuluma straight ushaka kahle phela mfethu dog khuluma straight Zikabani Imvanje zikabani angizwa Qhubeka mfethu siye kusaba abantu besifazane yena ngokuzalwa nje savele bancane kwase kusuka ngena uhulumeni uthini amadoda waganane wodwa yes kwaphinda mawuzothi hamba uya koGoli ko Cape Town la ko Thekwini ko Eastern Cape abafowethu badlala inyawo ufuna ukungitshela ukuthi labantu besifazana abangaka abashutha ngamadoda bawathathile uyabona manje siphila esathini la ngisho naseBhayibhelini kwashiwo ukuthi kofika isikhathi la abantu besifazane bewu7 bawo lendodana eyodwa bathi mamela asifune imali yakho asifune kudla kwakho asifune ingubo zakho sifuna wena uqobo sekuyilezo ikhathi ke Hey izandla lezo ngizwe izandla ngizwe kusho kanjalo uthi abanye baganana bodwa amadoda kusuke sekwenze njani at your home baba Paul nje mahala practice what you preach ayo bese Paul le yahamba ekhaya ngithi ngihamba ekhaya bese uyenze short yenze uyayenza lento aw Uthula nomama uyamkhatha ngizona uyakhatha manje hayi angikhatha ayikahle bomfowethu my chain I want you to be safe mfowethu umuntu wesilisa ngathi mina nazo kinjalo ngoba vele into engeke ngimbuzeni ukuthi wena mengase kuthiwa sisuka manje awunandoda uyothanda yini ukuhlala ungenandoda hey mina ngicela ungabisaphawula hayi neutral vele uthintekile dawozela uthintekile ayichayi straightforward Xolani yasikhatha Xolani 08610 Ziyaqala ke wewe wapobeza wewe indawo uhlala baprofita ake sizama ukufaka ubhubeza awuthi inamba yakhe semzuthi ubhubeza uthini lapho yena sike sizama ukumpaka ngoba kunenkabethi esifuna ukuthi sizama ukuyifaka sizwe ukuthi yona ithini ngale ndaba but uqala sizokudedela manje sizokudedela nje maduze nje manje ungawari kunendoda esifuna ukuyifaka sizwe ukuthi yena ukuthi ithini lendoda usikhulumele enye topic namhlanje awuyezwa khawuziyaba uthola mvumo ukuthi le ndoda iyabakhulumela usikhulumele enye topic asazi into ayibeki no usikhulumele the way spokesperson wow yeah don't have a spokesperson yoba wena madoda asenkingina wena angezwe hayi mina bani yena ite vele la zinete futhi uyobuya sekusimayela ziyakhala ake sizwe Bubezi Nkulu hey kuvuka kanjani kunjani kunjani kuhle kunjani na indaba la isixakile uthini ngale ndaba hayi leyo kodwa kubeleke ukuthi umakhosi ayivumeleke indoda iright iyazi oshaya ngaphansi and imnandi kakhulu uma isemthethweni ke lento uma seyiqhamuka sekuthiwa umakhosi uyakwazi ukuthi vele uya ngaphandle yabo ngizama ukuveza ukuthi ukufihla yona yemvito ya khawubeka kahle mfowethu sophinde sikubambe nawe igame yabo mana ke nje mawungabeka nje fushane ke mhlonishwa kwabanjalo nemhlazana ubanjiwe amagama mngana nankabe yami mhlazana umuntu ekubambe
nje wawujani. Engathi ngiyaphiwa ngiphiwa wonke umuntu nje. Nawe ucacise kufanele. Isiza kumina le game. Hey bayalwa labo mama. Open marriage. Ikhona lo engingamkhohlwa nje uthi mina ngibukile kumanje. Baphele lo mthongo. Kodwa still ngeke ayishindo dakhe ishela ukuthi seyibambe ukuthi iyashita. Abayishiya abanye. Angithi yilawo elithi iBhayibheli oyisula uthe sewakhila umuzi wakhe ebese qedwe yawushiya. Kodwa hlakaniphile akasuki. Uyishiyela ukuthi uzohlala engemvelo kwalokho naye ayoba isayidi lo munye umuntu. Ayi. Ngizwe. Uyayithatha indoda esiphozololo nje emstopini nje inetho simvule. Ethi wena ngabe yami uyibona. Ikhale kuwena manje wona ibona kanjani right lento. So baba lo sekho. Right mfowethu kakhulu ikakhulukazi kunina phela ngoba nina Nkosi yami nisenkingeni. Thina nje vele nje onde ulobolo uthatha umthatha Ngiyaqala madoda uyanisiza unakhela a cheapest way yokuba nesithembu ezokwenza kube nepeace ekhaya. Kumele sesithole isithembu ngesonke. Kahle ngokwendalo endoda vele indoda ekwazi ukumelana nosifazana edwa futhi namuntu osifazana uyafuna ukushaya umoya. Abantu bethu bashiyana bakhona bangafuni inhlobo. Umbona nje ukuthi makayibulala. Cha kunjalo kodwa la iseyifukele naka akuphumi mali akuphumi lutho la. Ngitshela uzoza Sunday uzogcina ungasezayo. Hayi yenzakala. Ushayele kahle lapho. Mana asiphawule siqalele mfowethu ngoba Thini? On Sunday uzogcina mfowethu sesibe nekisikhaxa la. Okay mfowethu siyabonga. Alright buthi Xolani siyabonga kakhulu mfowethu unayo lento okuthiwa ima social media handles because kunabantu abazofuna iadvice kuwena nakumakoti wakho. Nokuba Ku social media angikho kakhulu. Singakhona ukudlulisa nje inamba lapha bangasishayela khona. Ngeke bazokuhlupha labo mama mfowethu bazokuhlupha mfowethu. Awuna nkinga yini? Angeke baze bangihluphe ngizobe ngenza lento le engivunyelwe ukuthi ngiyani. Awu. Hayi kuze. Hey. Okay mfowethu ayivele ikhale mfowethu lalela njalo wengizwe ukuthi njobe usoma business njalo lo ayomncane omkhulu usoma business so into engiyithandile ukuthi ubekile imali yakwami eyakwami cela iphepha nepeni cela iphepha nepeni yabona nje le topic inkinga amnandi kahle kulensizwe saqishwe yalo ezongena manje Upumlandi isho nje ulingwa usathana ukuthi uba ushadi izolo uzolalela topic nje manje wakasho upumlandi unkosikazi uthi kodwa Nkosi yami unkosikazi wami uyabonga unkosikazi ukuthi wamenza umuntu obabukwa umhlaba uzofika estudio amadimoni akhuluma itopic I can't choose you who you work with and who are your friends, but I hate that topic. Yeah, bakata abantu. Ukuthi sephila. Ayabona ngeke la. Isayithini la. Uzothi kanjani makhosi manje? Ngoba mfethu kubhlungu uba umsakazi ngeke. Hey kubhlungu uba umsakazi. Unokufika mfethu ubekele itopic. Mawufika endlini ungene inkingeni. Uthi why? Ayipheleleni. Ayikhala mnyafu. Ayawufuna sibuko lezathi usuthola ngazo manje. Ngizwe. Wena Sunday uzoba stage, uzolethiswa stage. Bazocela meeting. Early meeting. Lapha chaveleke lapha. Walunga. Ifune leliya. Ikhaladi leliya. Ngcono ngoba uyazi. Uyothi uyangilingisa manje. lalela Kwazi phela umsebenzi. uyothi mawuthi uyadla inyama yenkomo ziyobe ziwuthi uyiwisiwe. Iyongayehli kahle. Ayiwehla kahle. Ngicela ungimarinate yona. Ungithanda kabi mina. Okay. Asiyeni kuBhuti Xolani. Bhuti Xolani. Hayi mfowethu ngiyakukhulula mfowethu ngoba uthi umama uyakukhulula vele uyidedele lezi zinamba. Dode
Ngiphinde ngiyacabanga la njengoba ngisemsebenzini webhizinisi udokotela uzangivumela. Uma ngabe ngidedela amanamba bafuna babe inqwaba ukuthi kwesikhathi ngisemsebenzini ungabisazi ukuthi uvikele ibhizinisi ifoni ovikela le yokudlala. So angithi angeke ngihoxise inamba ngoba izomsebenzi vele dokotela. Yazi umoya uthi umama usevuke wama ngeenyawo ke Hayi lutho. Akabe nefoni esibili. iPhone esibili just because ufuna ukudedela abafowuni. Cha lutho. Phela akasho ukuthi elalelani kunomehluko bakwethu. Angingathi angikhulumeli mfowethu. Akasho ukuthi umama wakwakhe unikela ngendoda yakhe ukuthi na indoda yami zidapuneleni. Cha akasho njalo. Kodwa uyayiphefumulisa la isuke isixineke khona isisuffocate ngesamfoyo. Yabona njengale. Ukuziphefumula indoda ibuye ijabule ekhaya uphela. Kodwa hayi ukuthi nje bese ikhuluma umsakazweni manje sekuthiwa ukuthi cha kunjalo. Oh, so which means angayidedeli inamba. Cha impela yami ngiyachitha ukudedela inamba. Impela ngiyachitha ngoba osibuthu nje bese usibuthu futhi ngiyaqala ukubona usibuthu esephethe ifoni naye usefuna ukuthatha amanamba. Ngiyakho ngithi kube nefoni esibili. Manje lempukani ikhanda usibuthu lokungqiseke. Khona webuthu nawo lo muntu wentombi. Hayibo. Cha ukho dokotela. Nangu Neli la ku Facebook page uthi kuphi inamba buxolani 0 ngizokhipha ngathi washiya lapho kwaqonde khona naye ethi uyashithela ngeka adlala indoda yena kodwa ufuna ukuyodlala enye indoda webuthu siyabonga mfowethu uphila nje yaza. Okay, the other thing ne abantu abafuna ukumbona ubuxolani ngizwe Sunday uzobe khona sizomnika ithuba agive le stage abingelele nje abantu nomakoti wakhe mfowethu simbone wajabula Mfowethu mfowethu angithi uzofika uyalwazi udaba right sizomnika ithuba agive le stage abingelele nje abantu abantu bambone nomakoti wakhe unomakoti nje omuhle kakhulu mfowethu bagqoka istyle they so stylish ayibo ngiyithanda le nto mfowethu sizobanika ithuba interview angeke ba interview phela lapha bazobe bingelile Sunday ngiyothola interview abalo uzobusebenza nje abanye siyabonga bhuti wami yabonana Sunday hey bekubhuti uxolani lapha kade sinaye sikhuluma naye sizohlangana Sunday phatha u50 wakho sihlangane kadokotela kungena ngo50 because abantu bazobe baningi kakhulu sibuthi uphathe nje R50 social distance exactly senzela ne social distance because abaculi baningi nama mask so wonke umuntu asidibaneni ngawo ke uSunday sekuqhutshekwa ke ne social distance ke right ngo Sunday asihlanganeni ngo10 o'clock ekseni emahlabathini ube khona mawufuna ukuthi ube iVVIP uhlale lapha etatamisweni phatha u200 wakho uzoba iVVIP yonke into siyabonga